Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo, uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Udumo lonke lungolwakhe, lumfanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uNkulunkulu wethu siyamthanda, usinikeza udumo, dlalifa yezulu. Simnikeza udumo uxolo, simnikeza udumo ngoba uyena osidalile, siyizimvu zedlelo lakhe nomsebenzi wesandla sakhe. Muhle-ke uNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi ke siguqe, sikhuleke, sithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, Jehova Sebawothi, egameni elihle likaJesu Kristu ophilayo, siza kuwe sibonga ngendlela emangalisayo, singafuni futhi ukukhohlwa imisebenzi yonke yakho yomusa, ngoba wena wedwa othethelela zonke izono zethu, wena wedwa owelapha zonke izifo zethu, wena kuphela ukhulula ukuphila kwethu ekubhujisweni, uzosiqhelise ngomusa nangobubele, usuthise ukulangazela kwethu ngokuhle, uzubuyise ubusha bethu njengokhozi. Unobubele, unesihawu, uyephuza ukuthukuthela, uvame umusa. Awuthethi njalo njalo, futhi awugcini intukuthelo yakho kuze kube phakade, futhi awusiphathi njengokufanele izono zethu, awusivuzi njengokwamacala ethu, ngokuba uyazi ukuthi sinjengothuli, uyakwazi ukubunjwa kwethu. Izinsuku zethu zinjengotshani, bona obukhahlelayo imbali yasendle, kudlula umoya phezu kwale mbali, isuswe endaweni yayo ingaphindi yazi indawo yayo. Nkosi, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyaguqa, siyathoba, ngoba wena wedwa uNkulunkulu owembethe udumo nobukhosi, ogqoka ukukhanya njengengubo, oweneka izulu njengendwangu, ubeka imshayo yezindlu zakho phezu kwamanzi, wenza amafa benqola yakho, uhamba ngamaphiko omoya, uze wenze iy'ngelosi zibe imimoya, wenze thina zikhonzi zakho sibe ilangabi lomlilo, ngoba wena ungumlilo oqothulayo. Siyabonga Nkosi, siyakudumisa ngosuku osiphe lona. Ngiyacela ukuthi ngomoya wakho ingcwele ube phakathi kwethu nangaso lesi sikhathi. Siyabonga, siyakudumisa ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Amen. Yazi indlalifa zezulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Ngiyafisa siye ezwini lethu, kodwa uNkulunkulu uyakubeka nje kimi ukuthi ake ngicacise ngekhaya leZwi. Khona abantu abangalazi ikhaya leZwi nabangaliqondi ukuthi liyini, lisebenza kanjani. Le group le yekhaya leZwi ayifani namanye amagruphu. Cha, ayifani neze, nangengozi futhi ayisoze ifane. Ngo-2020 kuvalwa izwe kungena iCOVID. uNkulunkulu wathi angiqale le group, ngangingawazi uWhatsApp, ngangingawusebenzisi nje futhi. Ngangenandaba nawo futhi ngangishumayela against wona, ngithi social media ingcolile ngoba ngangingawazi. Wathi uNkulunkulu izwe livaliwe, abantu badinga ukushunyayezwa ngoba luzophola uthando. Angivulela ibandla igroup. Ngayivula ngempela ngo-2020 March, livalizwe. Ngiyakhumbula ngenza inkonzo yokuqala babe u-30 abantu angavula ngabe igroup. Abazalwana angavula ngabo besebandleni uNkulunkulu athi angilisungule. uNkulunkulu wathi angilisungule ibandla. Kwaku-2010. Ngiqeda ukuretire emsebenzini ngo-2009.
kwakhuluma izwi ebusuku lathi ngakhela ibandla lami ungagijimisa imali ngegama lami mina Jesu. Okokuqala lokho. Okwesibili lathi izwi ngabe bikho umuntu olambayo kunikelwa womthengela ukudla igrosa adle. Number 3, angabe bikho umuntu ohambaze ebandleni. Ngabuza kulelizwi ngathi ohambaze onjani, kwathiwa ugqoka into eyodwa every Sunday. Number 4, angabe bikho umuntu ebandleni othi indlu yakhe iyanetha, ohamba uyihlola uyibheke mayakhiwe ngodaka umakhele one room noma 2 room wama-blocks. Into engayinikwa leyo. Ngingakholwa, ngingazi lutho, ngaphenduka. uNkulunkulu wangibiza. Ngokungazi ngahamba ngayozishutheka kwenye inceku. Wangikhipha uNkulunkulu wathi ngithe yakha ibandla lami, ngisho ukuthi ngena phansi komuntu. Ngoba angifuni uphathwe. Ngifuna mangikuthuma ungathi usazotshela umphathi wakho, usazotshela ibhishobhi lakho. Nembala. Ngalalela, ngawuqala umsebenzi ngo-2011. Kulo nyaka mawuphela ngiqeda iminyaka ewu-12 ngishumayela ivangeli. Akungangeminyaka yami yobudala, sengikhulile. Umzukulu wami uqala uneminyaka ewu-28. So sengikhulile. Kodwa emsebenzini kaNkulunkulu ngimusha. Kodwa ngahlala ngazila ukudla. uNkulunkulu ngabona engenzela imanga negama lebandla ukuthi intaba yendlu kaJehova ngalinikezwa uyena. LiseZwini, Isaiah 2 verse 2 no 3. Wayesethi angothi kuyabonelelwa uma ngithanda ukuku-eda, ngikuthathe lapha kuGenesis 22 verse 14. So ibandla, intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. So ngitheke mangiqala igroup ngafaka i-emblem yebandla ngoba ngangazi ukuthi kuthiwe angivula igroup yebandla. Abazalwane-ke bafaka emagroupini ababekubona iy'nkonzo, kanti uNkulunkulu wayazi ukuthi wenzani, wakha elakha ibandla. Bangena abazalwane bamabandla amaningi ahlukene. Bangena nabafundisi. Bafisa ukushumayela nabo. Wathi uNkulunkulu ngithe wena wedwa uzoshumayela. So ngizama ukuyicacisa le ndaba ngoba khona abanenkinga abafuna ukushumayela la. Uma sila ekhaya leZwi sisebandleni likaNkulunkulu, makushunyayelwa kubangwa kuma umfundisi oyedwa shumayela. So ngakho-ke bangcwele, ingakho kuyimina kuphela oshumayelayo ngoba uNkulunkulu wathuma mina. Uma kukhona ofisayo othandayo ukwenza umsebenzi engikwenzayo, akavule igroup akwazi ukushumayela. Ngoba laba engibanikezwe uNkulunkulu, uNkulunkulu akakasho ukuthi akube khona umuntu engimfakayo. uNkulunkulu wathi akungabikho umuntu ozokhomenta egroupini. Njengoba inkulu kangaka amagroup ewu-10 enabantu abangaphezu ka-3,000, ungamajini ukuthi kube kuyaphendulwana. Ngabe inxova deme enjani? Ngabe kuyixokozela? Ngabe kunjani? Kuquiet, kuthule, kusebenza uNkulunkulu. Ngaqala ngabantu abawu-30 ngoMarch. Thema kuphela unyaka ngoMarch 2021 bese bewu-750. Sengeqile ngakhohlwa ukusho uNkulunkulu, ngambuza ukuthi igama legroup ngizothini, wathi ikhaya leZwi. Ngoba-ke ikhaya leZwi alinayo i-emblem. Ingakho kusebenza i-emblem yentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kodwa uma usekhaya leZwi awukho ebandleni. Cha, awukho ebandleni. Ibandla lilodwa lihlukile. La ekhaya leZwi kukhona amabandla ahlukene, khona abafundisi aba-over 600 la ngokwey'gaba zabo ey'hlukene. Khona i-5-fold ministry la, abapostoli, abaprofethi, abavangeli, abelusi, abefundisi. Bese kuzoba khona ababhishobhi, ama-archbishop. Bese kuzoba khona odokotela bezwi abangaphezu kuka-60 la. Ngomusa kaNkulunkulu bonke bathobile ngoba baqoqiwe mina, baqoqwe uNkulunkulu ukuba bazofinyelela ekulazini iqiniso.
ikhaya leZwi akulona elabantu asebefinyelele kulazini iqiniso. Ikhaya leZwi akulona elabantu asebenolwazi ngezwi, kodwa indawo yabantu abafuna ukufunda izwi ngoNkulunkulu. Ngakho-ke umuntu osibonayo ukuthi usefanele, wanele ngezwi, cha akusiyona indawo yakhe. Ngisho nami uqobo umoya ongcwele indlela angisebenzisa ngayo, ngike ngikhuluma izinto engimangalayo, hawu, ngempela sengikhulume kanje, ngikuthathaphi lokhu? So ngamanye amazwi akukhulumi mina, kukhuluma umnikazi wekhaya leZwi. Ingakho abantu abaningi abala ikhaya leZwi behlezi belalele bebusiseka, abagulayo bayakhulekelwa basinde. Ngomusa kaNkulunkulu sengiba-empowerishile abantu ekhaya leZwi, sebeyakwazi ukuzikhulekela basinde bona, sebeyakwazi ukukhulekela iy'ngane zabo ngoba uNkulunkulu uthe ngibanikeze ukhiye ukuthi yini edala ukuthi umuntu akhuleke bese uyaphendula umkhuleko wakhe. Ikhaya leZwi indawo yezwi. Ubufakazi siyabufaka kodwa sifuni budominate ngoba kulona ikhaya lobufakazi. Angibufaki bonke ubufakazi ekhaya leZwi. Nemibono ikhona, ngiyifaki yonke imibono ngoba kulona ikhaya lemibono. Namaphupho akhona ngiwafaki onke amaphupho ngoba kulona ikhaya lamaphupho, ikhaya leZwi. So njengoba kuyikhaya leZwi-ke lavuleka ngoba ethi uNkulunkulu angakho umsebenzi wakhe. Ubengakasho-ke ukuthi angicela abantu abazongakhisa. Ngisho umama uNsibande okudedela inkonzo yomama yangoLwesine kuthathe isikhathi. Akusheshanga ukuthi angene ngoba ngangifuna ukuzwa kahle ukuthi uNkulunkulu uyavuma yini yena. Ngakho-ke ikhaya leZwi lenzeka kanjalo-ke. Angilazi nami ukuthi liyaphi logcina nini. Angicabanga ukuthi uma kuphela i-COVID lizophela. Cha, uNkulunkulu uthi uyalifuna. And la esicwala khona sonke, ila esigeza khona, ila esikhombisa khona indlela yekhaya ezulwini. Ngiyathanda nje ukuyibeka lento icace ukuthi umuntu ozizwa engekho comfortable ekhaya leZwi ukhululekile ukuthi aphume ngoba phela ikhona lento kwi-technology yokuthi exit the group. Kodwa ozizwelayo ukuthi ufuna ukukhula futhi uyakhula, asihlaleni bangcwele ekhaya leZwi. Nami angilazi ngoba lenziwanga yimina, liyintando kaNkulunkulu. Sila ekhaya leZwi sonke silalele sithobile. Bangithobisa abafundisi abala, abathule belalele. Abanye baze bafaka abazalwane babe emabandleni abo bahleze ekhaya leZwi. Ngokuba sekhaya leZwi awuphumile ebandleni lakho. Ekhaya leZwi kunamabandla amaningi ahlukene. Nami ibandla engikulona kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kodwa ngisekhaya leZwi ngoba ekhaya leZwi kuhlangene amabandla amaningi ahlukene. And lawa amabandla akusho ukuthi asephethwe ubaba uNsibande, cha. Angiphethe muntu mina, angidalanga muntu mina. Ngisho nentaba yendlu kaJehova engibekwe kuyona engiwumsunguli no-director wayo, uNkulunkulu uyazi angilona ibandla, anginalo ibandla mina. Angikaze ngifele umuntu esiphambanweni, ibandla likaJesu. uJesu wafela ibandla. So sisonke la ngoba sizofunda ukuba sifinyelele ekulazini iqiniso. Inye indlela yokufinyelela ekulazini iqiniso yizwi. Uthi uJesu engulizwi, indlela neqiniso nokuphila, John 14:6. Akekho uzoya kubaba ngaphandle kwami. So into esihlangene ngayo la ukuthobela izwi likaNkulunkulu, ukulalela uNkulunkulu, ukwenza uNkulunkulu into ayifunayo. Asikho ekubangeni, asibangi ikhundla ngoba azikho ikhundla ekhaya leZwi. Asibanga ukushumayela ngoba kukho ukushumayela ekhaya leZwi. Ikhaya leZwi, ikhaya leZwi, kukhulunyizwi ngomlomo womuntu oyedwa okhethwe uNkulunkulu ukuba sungule leli ikhaya leZwi. Makukhona ofisayo ngoba ngiyazi bakhona abafisayo, bakhululekile phela ngoba sise-South Africa ekhululekile ukuqala awabo ama-group bakhululeke bashumayele. Mina akakusiyona eyami le.
hhayi kaNkulunkulu, ngotshelwe uyena futhi uma ethanda kube khona omunye engimfakayo. Bengithi angiyicacise le nto bazalwane. Ngiyafisa ukuthi engathi uNkulunkulu angangisiza ngikwazi ukuthi ngigcine le VN icace ibe sobala, ukuze uma kukhona onenkinga noma yinini noma ngasiphi isikhathi noma ngamuphi unyaka ngimthumelele yona imcacisele. Ingakho singaphenduli sonke, ingakho singaxokozeli, ingakho kungenamsindo, kungenakuphikisana ngoba u-admin uyedwa. Owesibili u-admin ombonayo, inamba yami nakhona ibikade iyodwa. Bathi uNkulunkulu uma kwenzeka wenza iphutha ushaya u-exit lohlakazeka lonke ikhaya leZwi. Ngakho yenza enye inamba ibe u-admin khona lothi uma ucindezele ngeshwa u-exit njengoba abanye benze bephuma ekhaya leZwi bengaqondile, ngizibuyisele ngenye inamba ezobe iqoqe i-group. Kodwa ningayisebenzisi bangcwele lena enye inamba, ayisebenzi. Ihlalela nje ukuthi iwu-admin kodwa angiyivuli nokuyivula kuphela ngoba iy'nkonzo zonke zingena kuyona zika-group 1 kogcina ku-10. From time to time ngiyazidilitha iy'nkonzo ngoba umsebenzi wayo ukubamba i-group ukuze uma kwenzeka iphutha ngaphuma ngephutha ingahlakazeki. Ingakho sino-admin oyedwa, uyedwa u-admin. Kodwa ungayisebenzisi le namba engenalo iBhayibheli. Sebenzisa le namba enebhayibheli uma ufuna ukuxhumana nami noma ungene kuyi-group izovela ingayi egruphini ize kumina ngqo. Bazalwane, ngiyethemba kuphendulekile okuningi nesikhathi-ke sesibalekile. Okunye engithanda ukukucacisa, uma kukhona ufuna ukukukhuluma ungakukhuluma nge-voice note engeqi ku-3 minutes. Ngenxa yabantu abaningi kakhulu, over 3,000. Over 3, to be exact, ngaphezu kwa-3,100. So-ke uma bonke bengangithumelela ama-VN ka-3 minutes, ngeke ngiwaqede, kungangithatha the whole week ukudila nalawo ma-voice note. So yikho ngicela, uma umuntu ethumela amabili amathathu angeqi ku-3 minutes, noma ngaba u-10 ama-VN akhe angeqi ehlangene ku-3 minutes. Amaphupho siwaletha ekuseni engakashayi u-8. Khona umsebenzi wami uzobe organized. Iphupho lakho ushaye ngamafushane, malilide ungeqi ku-3 minutes. Siwalethe ekuseni amaphupho. Bangcwele, ngiyethemba yonke into ngiyicacisile ngekhaya leZwi. uNkulunkulu ubeka ukuthi ake ngicacise wonke umuntu azizwele. Nawe mntakababa uma unomuntu ofuna ukumfaka ekhaya leZwi eney'nkinga, mthumelele le voice note acaciseleke, azi ukuthi ungena kuphi kuzokwenzakalani. uNkulunkulu siyambonga-ke, abagulayo uyabaphilisa yena, akusimina ukuphilisa abantu. Abaney'nkinga uyazixazulula yena, ubufakazi bugcwele niyabuzwa. Abaney'ngane ezingaphasi esikoleni ziyaphasa. Abanabantu abangasebenzi befuna umsebenzi bayayithola. Kuphela wonke umuntu odinga umkhuleko kufanele akhuleke kanye nami abaseRoma 10 verse 9. uNkulunkulu wathi ngingamkhulekela umuntu singakhulekile uRoma 10 verse 9. Okwesibili, umuntu akavuma izono ngoba u-Isaiah 59 verse 1 and 2 uthi isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. Ububi bethu obudala ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukusisiza. So-ke ukuze umkhuleko wakho uphendulwe, siqala sikhuleka uRoma 10 verse 9. Okwesibili, ubhukhe, vuma izono zakho, ziyavunywa izono. Kusukela ebuncaneni untshontshe ushukela, udlala umacashelana, thunywa ungafuni, uyaqala uyona phambi kaNkulunkulu. Kodwa uthembekile, ulungile, uma sizivuma izono zethu uzosithethelela kukho konke ukungalungi. Ngicela ukukhuleka. Baba wethu osezulwini, egameni likaJesu, sengikwenzile Nkosi othe angikwenze, ngicacise ngekhaya leZwi. Lingelakho, wena wathi ngilisungule. Nentaba yendlu kaJehova ingeyakho, wena wathi ngiyisungule. uNkulunkulu wami, nginikela wena bonke abantu baprotect, ubabiyele, ubusise lo naloyo Nkosi okhona ekhaya leZwi, umprotecte. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo othi uJesu Kristu uyinkosi.